Nasi kanti silwele ukuthi abantu abaqashwe kulelizwe kodwa emveni kwalokho laba baqashwe khona bayaxhashazwa being traumatized being used so kuma umuntu ubhali for kanje ngoba inkulumo lena ngiyona ubhali for kunabaphathi la akubabizeka ubabizeka ukuthi abantu that's why ngikubuza ngikhuluma nawe nje ngisimina kunabaphathi so ufuna ukwehlisa umoya awukho manje owehlisa la namzile mina uzoqabulana nani so usisibo iyangani abaphathi bangale bayecha bala kulungisa lokho abaphathi ubala ophethe yakhe ubala umsuno ngeke zenze ngeke zenze lo ngiyajabula bafuthi abantu bakuthi abamnyama ushutile lizolunga ngoba sikwazi ukuxhashazwa amakula egameni esebenzisa abanye abantu abamnyama kuthiwa no-HR yebo kunabantwana la kade bengikhalela bathi ba-more than 50 abalisejwe unlawfully and bakulisejwa kwabo basayinisa iy'ncwadi ebeni baqashwa baziwe ukuthi nomexique abanye abanabo ngiyangizwa yini mafowethu manje-ke iy'khala zami zilo happy asili nhlobo kodwa sifuna into eqondile ufuna uku-understanda mina ukuthi kwenzakalani ngalezi ngane ngoba sikhathele iy'ngane ezinye zabona ziyalokhunja ziyapanswa la ziyariphotha amakhamera ekhona ekuphikwe ezinye kuyalala nazo lapha yabona nangazade ziyisholo zona so-ke manje-ke u-Department of Labour mayifika la yenza i-inspector bakwa-Labour la bafike begwazelwe imali emveni kwalokho aphume umuntu esexegisa ukuthi hayi yonke lesi right so manje-ke ngizofuna mina into clear
I'm glad that ngifika abantu abamnyama efemini ephethwe amakula ke asebenzisa abantu abamnyama njengethuluzi. Shonile mina ukuthi kwenzakalani namanje iqiniso lodwa neqiniso lonke ukuthi lezi ngane zakithi lezi ezivele zala istarha ekwenzakalani ngazo. Cela nikhulume. Kanjena ke eMasingwane. Wechara administrator, so administrate siphethe. Icela ukuthi sibize abaphathi okuyibona ozohlala nabo phansi ukhulunywe nabo bachaze yonke into because sina asimumelekile ukukhulumela ikhampani siyasebenzela ikhampani asimumelekile ukuyikhulumela so abaphathi ngicabanga ukuthi sibone Mana ke lo HR unjani? so HR unjani Lo HR are within the company noma lo HR agent ni mina nobaba so HR within agent uno space engani izolo nje ikhalazo nje umthetho yedwa lapha lo untombazana ichaza la uba ngifuna isitori ke siyakhuluma la nawo uzona Kunika kodile la. Kulumanda kungasamuntu lamalungelo enamalungelo ethu. Kulumanda into eqondile. Nawo abantu bawo eshaba eJN ngifuna ukuthi nini nikhulube konke kade ngifuna ukusho kimi ningisukumisa ukuthi ngempela ngiyaxhashazwa ngeminyaka balimala abantu la yonke isimo leso asathele. So manje le sikhathele indaba yoletha abakwazulayo yonke into sizoyibambela thina mathupha silumsizo manje. Sikhathele ukuthi Mama Malina was not to the Malina de Pachas. Malina, now what you buy security extra. Or I got to order so consistent. Finish. Okay, I'm going. Yeah, finish. Okay. Saba 70 esizenga khona namhlanje ukuthi nena indlela abasebenza abadilizwe ngayo ayisijabulisa. Okay. Ukudilizwa bathi bathi the time in basayinisa mina because angisayinanga that Saturday morning. The time in basayinisa it was a rush. Akekho umuntu wanikeza ithuba lokuthi nina alisayine lapha. Lokuthi alifunde iphepha then asayine. Incazelo umuntu that was supposed to come from you ukuthi lela phepha mawulisayina. To them. Yes. Okay, ngicela. Man umlinda iphepha lela kwamele lichaze ukuthi nena mawulisayina kuba kanje kanje. Mina ke ngabuza nge-UIF kwathiwa i-UIF iphepha le-UIF ngizothola mase selihambisana nalela phepha. Yes. Now baseshila izolo bahambile baye eThekwini somewhere angazi bathe bambiza bafike babuza kulona ukuthi mawusayinele namanye ama-HR zakwini babesebenza la ekhaya bangasekho babuze if usayine i-separation agreement kube uyakwazi ukucollect i-UIF and it says no ngeke ukwazi. Okay. Yes. So esinye isikhalazo ukuthi nena sinabasebenza abalimali enye into according to ka-Labour fanele at the time indiliza nibuke ukuthi abantu bafika nini kuhambe ngaleyo nto leyo which is sinabantu ba-2017 outside. Yes. Which is wrong ukuthi babe la abanye abanama-warning abanani but badiliziwe emsebenzini. So ezinye izinto lezi fanele niziveze lezo bafuna ukuvezela ukuthi mina ngifike kudala kanje nize nifike ni-conclude ngami sifike kanjani. Okay. Olimele ongaholi yena kwenzeka kanjani ukuthi alimale kuba ukuthi akatholi imali because eBaLabour akaze athole imali baningi futhi akayedwa. Umlamuli walimali akatholanga lutho. Unomusa yanqamuka endleleni khona kuthola kwanqamuka endleleni baningi kwi-freedom staff. Right. So izona izinto abafuna ukuphenduleka ngazo njengoba benani namhlanje. Okay. Ngizokuphendula ke ngikwazi ukuphendula ngiba ngishilo nakungizwe ngathi ukhona okunye uzophendula abaphathi okunye lokho kusho ngakuphendula. Ngusasadi ngangikhona la. Bafike ba-address bonke abasebenzi behlangene uDepro noFreedom address wabani abaphathi bala ekhaya. Ngani wawungekho wayekhona kulo uNchaphela. Fika ba-address abasebenzi base lapho babadivate kwathiwa laba agent bazohamba noMondli mina. Bahamba nabo bafike bama lapha yana kushetha. Babema lapha yana kushetha baphinde futhi ba-address wakini. Bachazelwa lento leyothina bachazelwa ngayo. So if kungekho enough sabatshela sathi uma kukhona ofuna ukuchazelwa ngaphezulu kwale ncazelo esiyivelile cela ukuthi axhumane nami i-office ihlezi ivulekile simchazele whatever afuna ukuchazelwa yona size la kuseni bafosiwe ukuthi basayine
akekho umuntu aforced ukuthi akasayine. Ngangikhona lapha kukhona abaphathi balayikhaya. Akekho umuntu esamforced ukuthi akasayine. Kancane. Simphiwe babize ngegama manje nyango bathe woza Simphiwe. Simphiwe uba khona uSimphiwe la kunini? Angazi asinawo Simphiwe. Angazi mhlambe uSimphiwe wakamthembu usebenzela uDeba. Wayade fikile ngalolu suku wayekhona. Ngalolo suku yes bambiza ngegama basho bayitshela ukuthi wena. Bambiza ngegama bathe nena lo akeze la uyena owayethe nena sayina ungafundi. So mangasho Hlasembe uconfirm le nto because ikhona into azane esho njalo ukuthi washo njalo they did not have the chance to read and understand. So i-document akuduki nayo. Usebenzela ikhampani. Uyena lo wayerashta abasebenzi abangafundile ukuthi basayine faster. Okay, lokho ke angikwazi kodwa engikwazi ukuthi abasebenzi mina nje specifically for me ngabatshela ukuthi makhona into engingakwazi uku-understand sikhona sizonichazela i-document ukuthi bangahambi nayo awukwazi ukuhamba ne-document inkampani akasayini indawo eziwu-2 kufanele wayengasayini nina qala isayini thina no uyayifunda ngithi irashi kwawe yani yabona manje leyo nto leyo even ngisho kuthiwa ufundile noma kuthiwa ufundile ma ufike esimeni sokuthiwa inkampani iyadiliza noma you need a second option ukuthi ukuthatha i-document ukuthi amanifunde mani happy bese niyabuya niza nayo senikhazalekile yabona that's why kunabantu ekuthiwa ama-subtractor nenyunyana emsebenzini yabona lento khulumelo lo dadewethu la and nabafundi lapha mina ngiyibona ngampela nina nibe totally unfair to abantu bakini abamnyama beqhashazwa amandiya unfair to impilo zabo unfair ukuthi ofike emuva uyena ohamba kuqala makuthiwa inkampani iba nama-challenges yabona so manje ke namanje bese kuzoba khona umuntu osebenzela ikhampani lo othe speed up the process esanisa abantu manje emsebenzini mangabe watshelwa ngenhlonipho ezinye izinto awuzokwayinaka kwesi sikhathi uma kuthiwa senyala that's why kuthiwa initial ngabe imoto ayidayisi ngosuku uma ngabe kwalama initial kuthiwa aqala phansi kuyofundwa yonke imiqingo yamaphepha mani nikhande mina imiqingo yobuqili engachaziwe that is unlawful. Lento engiyisho ngithi mina amaqingwana okunye la enekhalazo ngakho kufanele kuphendule obani abaphathi ngoba ekufanele imgodo yebo abaphathi ba obani abaphathi bakhona abaphathi sobathenga mobadinga ayi ibona abantu sibathengayo kuphela laba abanikazi bobisi ibona sibathengayo mana le khampani njoba yenza imisebenzi wenzayo nama-exercise yenza ngikhiqiza nama-exercise iy'ngane zethu izobebhala phezu kwamacala nje ngenhliziyo ezibuhlungu ngonyaka ozayo ikhiqiza ama-exercise le khampani iwuthola kulo msebenzi loyo i-associated idilivela banga ama-exercise yakubuza idilivela kuhulumeni ine-contact nohulumeni ngiyakubuza yini ngiyakubuza phela ngithi mina kuwe thina asiyikhulumeli ikampani wena sebelinda abaphathi njengamanje abeze manje ukuze njengamanje mina ngifonele labana ngicontact nabo uminister wa development of education ngifonele ukuthi uhead waka-labor ngoba sikhathele nale mgodo egcwele ugovernment egwazwelayo insulu ezintsha ngoba ngampela asikwazi ukufela zey'ngane zethu zihlupheke kanje ziziyazama zama impilo emveni kwalokho esikhundleni sokwanda amathuba emisebenzi ayancipha ma encipha nje abasebenzayo bayaqhashazwa khona bathakathola mahhala zethu ayasebenza lo eThekwini udla imali nayifela bafonele ngiyamdinga manje ngaloko lama-exercise akhonje zonyakaza umiso namatshalo la ntoka nimfunde ningibone ngingqondo ukuthi akudlalwa-ke manje lama-exercise uzoduva la ngoba ngiyokuyonqanyula umthombo wale contract le asidlali manje noma ngaze niphoze nibe nani niyaqashazwa xa bazekile nani no-direct bekhampani niyaqashazwa kanina urishi uhappy wena uhappy siyakubongela futhi cha ngiyaqala ukubona umsebenzi uhappy Ngicela ukuthi the time ilenze selection nayo consideration that isikhona abantu abadala manje uzuqasha ngiyakwazelwa futhi ngiyakwazelwa hayi
Ngcono vele yenze AI. Phela wonke lama contract asisana. Khuluma tata, ngito unikele ngeqiniso. I-agent ithini umthetho uthini akunamthetho. Phela abantu bexoshiswa kwezinja nje. Belimale awubeka udaba lwakho uphethole walimala phambi kwabo lapho. Anangithi abaphathi nabo lapho. Alimala futhi ngale. Kunomshini ngayo. Kuleyo muntu njalo. Lapho icindezelo ngishini lapha. Kunamanje lekuphawu leyo mali encane, imali engaphela, imali amifanelana, imali yabasebenzi because angiyilimazanga mina kuyo inhloso yami ukuthi le mali ngale. Kodwa leyo mali ngolo 1.8 nginengane ekhaya, nginomndeni futhi. Ngiyarent. Kunengisenga ukudla. Kuyimanje impilo ngo-350 wemayo kwengane. Leyo mali angazi ukuthi imali ongayenzani. Imali ekade ngayibhalisa imali ebhayi kakhulu nginamandla angazi ukuthi wenzakalani ngayo. Akho mali mina ngiyithola anginalo ukuthi ngimina njengabanye. Nina nihleli imali ekhona madoda. Likuphi iqiniso lapho? Likuphi iqiniso lapho? Ekubeni awukwazi ukulwela abantu bakithi. Laba baphatha bambiwa yiphi impilo lemayini kusekungemayini la eFinix. Bambiwa baphi? Uthini lokhu? You are a father. Yeah. Yeah. Good. Sorry, are you the owner? No, I wish. Yeah. Was it? Was it? No, no, says yes. Yeah. So, what's the point? Commission is here. Sisemeeting ngikuthika manje. Sisemeeting ngikuthika manje. Isinto sesilungisayo. Kamu ufake ikhafe ekuthala umsana yamhlaba amhlaba contract sabe. We have to lay our life down to reparate and to change this country. Ngoba sihlangane ko G20 qabela manga. Qamba manga do bishana ihlombe. Qamba manga besikwakho. Ingane ziyasafarisha. Awunani uvuka nqwaba na message abantu bakhala namji. Phewese. The little that I can contribute, I will, and I will fight for it. Inja, I'm going to have a contract. Uzolwa na usuku nemini iyo siyibona ebuthenze nje. Uphefala lo kwanethelela lo mbona umbhalo fona. Ngicela nilungise lo daba fast. Yini abayikhulumayo kuya manipulate system. Ngicela wayijoyina umkene ukuthi isikhathi ngoba nje kwelisibizeli nje sikhawukotha ngale nyanga isikhathi lesingenayo
are you the part of the employment team? No. Are you in charge of next section here? I'm not in charge of the people that call this. I'm just there to witness. And witness on whom and whose behalf? On whose behalf? Yes. Out of the company. Which part? Are you part of that? I don't understand. We must clear your position. Here, not here to come and manipulate the system and try to lie to us, because then we can never entertain that anymore. We are here to make a proper ruling. The company must be obliged with the rules and regulations of this country and the labor laws of this country. Not someone come and pay the bribe so that our people can continuously being suffering. And then they cannot tolerate it as a leader, then they cannot take that nonsense. I will fight for my brothers and sisters. I will fight for my brothers and sisters. Dr. Makuma on the phone too much. I'm sharing over that. Who should I in a simple thing? Almost zero as a result. Yini tholakala security qala gijima umuntu security qala emva lokho kodwa yini lokho mina ngifana abaphathi labo uyangibhala mina ngifana bona uyangibhala so ngeke ngizilungele manje abaphathi uyangibhala ngibafanele bazofika kanjani baphi angithi site emakhambani abaphathi bahlala head office angithi so balinde wena abaphathi bazofika ayikho ngekubalini ayikho wena omunye abantu ogazulayo wena kodwa uzalishilo la minyango kwawe phansi zinqabene ayizela ibisi makhambani ibisi abo iko ibisi na ukhona ngaphathi izimela abantu bandezela ngaphathi oh umnyango yemsandi ubani umozi ngiyamsandi uyabazi mina umozi ngiyamazi ukhona ngaphathi la phamsani ho asese manje ukhona mana ukusandi yimi ngaphathi abasho yimi uke ngaphathi ukilo sandi lo Yesu nyamazi kulala mtu nyamazi ari poto batala kule Sela umkhonyovu yazi umkhonyovu uthola indawo khala umkhonyovu yona into engafuna kahle lesho lenkohlakala shora nje umisi mashoda sikhulumele nalamandiya lawa sikhulume nawo manje lethu la phone khuluma phela sithini sikhuluma sona okay bathi buphi bakhe manje hayi unenkinga wena uqishele kuleli bandla elibolile qishela yabuzwa umuntu oshaya phambili qishela yabona uzoba umthela la emafuleni ezinyanisayo ekhamazayo nalokho uzoba exploitation. I cannot tolerate that. Never. How? But no one comes to me. I don't feel like this dog. I said it's Steve. I'm not going to tell you. Ah, show me the number. 5-2. 5-2.
Manje bathi how long? Yonke into ayibekile limit. Hayi ushek wona kodwa phela manje uthi wena uthi uyaphela nefoni namba abantu kodwa bonke labo bantu bekele shona ukuthi how long akudlali mina ngicabanga ngizolala ngisine ku TikTok ngiyamtshela shana now ukuthi bahlala ngabe kubusa ngoba we cannot sit down here and fold our hands and assume ukuthi ubani umphathi uza nini le company lena ngiphala ngeke ufuna uyigqilaza phela ekhona khona mnandi ngona Mbuze batheni time frame abaphathi ebasuka kuphi head officer ngeke usebenze ungayazi head officer kuphi awukufonela Ashley mana lesho ya ifeke khona ngaphakathi because yesterday bebela ifeke khona ngaphakathi namhlanje not really kahle because we know ukuthi list it did not come up with udu we know ukuthi list iyaqhamuka ngaphakathi noSandi some amanye ama-ladies abayazi leyo list bayayazi ukuthi yashintsha bangasho ukuthi obani ababatshela ukuthi nena ilist iyashintsha kanjani abazazi abaqeshwa bafaka amagama abanye abantu siyazi ukuthi list ayiqhamuka kanjani ibona ukuthi nena thina sisebenzisana nani masithole management yala ngaphakathi wena i-HR sifanele ngabe izinto ezimbi kumele zenzeke kuthina iyona esivimbela kulezo zinto but then kunhlulile lokho sifuna u-Ashley-ke namhlanje u-Ashley no-Adrian nakuthi basekhona bewasho athi 5 minutes awe yasho njalo ukuthi ngine-forum so njengamanje noma lizela not even uDuwa simfuna ulo umlungu wakho if wena ukuthi uyahluleka ukusiza namhlanje kanye no-Ash bakho sizomfuna umlungu lo oyintombazane masithola u-Ash wena njengamanje ufuna u-Adrian no-Ash yeah laba abanolwazi ukuthi esizomababuza badala la ekhaya nabavumela nini ukuthi badilize abantu abadala bayeke iy'ngane ezintsha uthe ungizwe angikwena abaphathi sifuna bonke abaphathi uhubula yonke inhlaba entsha ephela awuzwa ngaloko wena ukuthi diliza namhlanje no bafethu ama-meetings ukuwabamba okuwona osuke uhleli nalaba bantu labayana u-HR wona le ngufonelayo lo bala ekhaya no-HR usifiso ongaphansi kwa-HR abasabasizimusifiso bethu kodwa uyazi njengezinto ebekhulunywa ngithi manje u-HR ekhaya mana ulavina afike no-Ash mana u-HR kodwa u-HR nje ongena voice u-HR njani amathepisa lokhu enyukile nje noma uniphethe omunye noma uniphethe omunye impilo esipunu hayi but ndingamanje fonela u-Ash no-Adrian la ibona